Shosho bafethu Mthozi Simazali nayi le 2x2 le silanga kaMayimayi nayi le 2x2 le abahlezi bekhala ngayo mhlambe sengisendelwe abantu abawu6 le moto le bethi hayi bafuna ukuyenza ifront ibe kanjena nabo wabo futhi ubani engabayisa kuyo ongabapendela kahle imeshe ibe right front yabo mayise kanje batshele ngithi hayi uSigodo penal beaters eStenga eNtshawini noma uMalema eStemandeni noma uRoger kaMasha yebo iyo le 2x2 yakhona hayi kodwa hayi ngiyabathemba ama-VBB ngiyabathemba ama-VBB khona iplan angayenza ngiyamthemba uKokorosho khona iplan angayenza hayi le moto ingatarabheka ngisho kuningi kodwa hayi ingatarabheka empangeni ingatarabheka eshop